Ngize kulabo bathi ngalahlwa indoda. Ngize kulabo bathi ngalahlwa ubaba. Ngize kulabo bathi ngalahlwa uma. Ngize kulabo bathi anginabantu emhlabeni. Ngize kulabo bathi bayintandane. Azothi ngindoda abafelokazi. Athi nguyise wentandane. Ngize kulabo abanganamduduzi. Ngize kulabo abahlukumezekile. Ngize kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama likaJesu. uKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Umunjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. That moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive. Wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Siye ezwini lenkosi kwincwadi yamaHebheru chapter 3 sizofunda verse number 15. Hebrew chapter 3 from verse number 15. Lithi, while it is said, today if you hear his voice, do not harden your heart as in the rebellion. And pin the foot. While it is said, today if you will hear his voice, do not harden your heart as in the rebellion. Amen. Kusuku lokugcina namhlanje ngifisa ukupha lentshumayelo namhlanje isihloko esisimple esisuka kulo leli verse. Sihloko sami sithi, do not harden your heart. Do not harden your heart. Ungayiqinisi inhliziyo yakho. Nikhona inibazalwane? Ncwadi yesambulu uthi uJesu bheka ngimi ngasemnyango ngiyanqonqotha. Ma umuntu ezwa izwi lami avule, ngiyongena ngidle naye adle nami. Alibonge igama likaJesu. Every time when you hear the word of God, kushunyayelwa izwi laNkulunkulu, uNkulunkulu usuke ngqongqoza empilweni yakho efuna ukuthi umvulele. Alibonge igama likaJesu. Now, many times ma kushunyayelwa izwi laNkulunkulu, uSathane uyathanda ukuthi akwenze ukuthi inhliziyo yakho iqinise, ungavumi ukuba usindiswe, uprospone. Uthi noma ususibonile isidingo ukuthi yazini ngiyamdinga ngempela uJesu. Kwesikhathi uzwe ukuthi yazini lo muntu okhulumayo lenceka kaNkulunkulu ithunywe kimi ngoba ukhuluma ngezinto ezenzakalayo kimi ngqo empilweni yami. Ngizobazalwana. Kodwa mase kufanele ukuthatha isinqumo sokuthi Jesu ngiyavuma ukuthi izwi lakho lingehlule. Ngiyavuma Jesu ukuba ungene empilweni yami. Umuntu ashaya uzamthilili, ashaya uzamthololo. Ngiyangizwa nibazalwane. Ebalekela ukuthatha inibazalwane isinqumo. Avumela uSathane ukuthi amnikeze ama-excuses azoba inqwaba yokuthi angasithathi isinqumo sokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakhe. Angazi mani khona nibazalwane. Omunye azathi hayi uma uNkulunkulu uSathane njalo lo ukunikeza izathu wena ucaba ukuthi umqondo wakho. Athi umunye hayi ukuze ngibone ukuthi uNkulunkulu ngithanda ngempela fanele ene aqala ngenzela ukuthi then bese ngiyakholwa. Listen, it does not work like that. Maunjalo ungena kule group athi uJesu mina I mean uJesu angekho impressed ngayo. Ungena kwi group yo Thomas abafuna uqale babone bese beyakholwa. God uNkulunkulu ufuna ukukholwe bese uyabona. In fact, let me put it this way. It is an insult kuNkulunkulu ukuthi uquestione ukuthi uyakuthanda ngenxa yokuthi kulesi simo kuzona. Bese uthi uNkulunkulu engithanda why kunje.
Angani manikhona bazalwane? Noma uthi ukuze ngibone ukuthi uNkulunkulu uyangithanda kumele aqala ngenzele ukuthi nokuthi. Angani manikhona bazalwane? Let me tell you this. uNkulunkulu has proven himself enough to you ukuthi uyakuthanda. Ayike enye uNkulunkulu afana kakwenzele yona proof yokuthi uyakuthanda. Ngoba the biggest thing proof yokuthi uyakuthanda sewayenza, which is to give Jesus Christ azofa endaweni yakho. Akekho umuntu ongakuthanda ngokuphila kwakhe athi ngikhetha ukufa endaweni yakho wena ukuze uphile. Because uNkulunkulu uthanda uNkulunkulu unjalo. Wasithanda uNkulunkulu usayizoni wanikela ngoKristu ukuba azoba inhlawulo yezono zethu, azoba umnikelo wezono zethu, azofa endaweni yethu ukuze samkele yena, ngokwamkela yena sithola ukuphila okuphakathi. Nikhona nibazalwane? Umuntu noma ngakuthanda kangakanani, whether husband wakho noma abazali bakho nanoma ubani, bangakunika yonke into but ngeke bakunika ukuphila kwabo. Ngeke bakunika ukuphila kwabo. That's the last into abangeke bakwazi ukunika ukuphila kwabo. Bangakunika imali zabo, bakunika imoto zabo, kodwa akekho ongathi I want to die in your place. Even if ngisho ukuthi wenze icala, fanele kuJesu uyejele. Akekho ngathi ayi mase kuthiwa uyaboshwa wena bese hayi ngicela nibophe mina nimdedele lo aphume. That's what Jesus did. When you were guilty of your sins, you were supposed to go and burn in hell. You were supposed to die. But Jesus, ngenxa ukuthi uyakuthanda, he said I will die in your place. Angani manikhona bazalwane? So alukho olunye uthando uNkulunkulu afanele aliprove kuwena ukuthi uyakuthanda. Angani manikhona bazalwane? Ngoba iproof it's in Jesus. The love of God liku Jesu. If you want to see that God loves you, look to Jesus, because he demonstrated his love ngokufa kwaJesu. Okay. Athi omunye okay kuze ngibone ukuthi uNkulunkulu unamandla. Akaqala ngisize kule nkinga yami. You are wasting your time. God doesn't need to do another thing to prove himself ukuthi unamandla. Whatever kwenzela kona, he's not trying to prove to you ukuthi unamandla. He has proven ukuthi unamandla. Simple. Kulolwandle lolu ohambe uyobhukuda kulona, lawa amanzi wawathatha uNkulunkulu. Awucabanga ngithe kunina lo yasawota ogcwele lapho olwandle uNkulunkulu wawuthatha. Ngaze ngathi kuwena uNkulunkulu yonke into thina esiyimixa nosawoti, yonke amanzi thina, amanzi ethu thina nosawoti esiwafaka thina, mmeke wafaka into kuyona iba nosawoti. But uNkulunkulu kwazi ukufaka ufish olwandle uphuma ungenasawoti. Nikhona bazalwane? uNkulunkulu kwazi ukumisa ilanga lingawi, ukwazi ukumisa inkanyezi. uNkulunkulu kwazi wena ukuthi athathe wena kade uyijeli like substance akushintshe ngoba waphuma uyihlwile kubaba wakho, waphuma wamafinyila kubaba wakho, wamafinyila azanyiwe nje uzibona nje uzanyiwe upgrade'iwe, kodwa waphuma wamafinyila kubaba wakho wangena kuma wakho wahlangana namanye amafinyila. Kodwa uNkulunkulu kulamafinyila wakhipha amathambo, wakhipha amehlo, wakhipha inhliziyo, wakhipha ama-kidneys, wakhipha amathambo, wakhipha yonke. Namhlanje umuntu ukwazi ukuphila phakathi kwabantu, uhlonishwe ukuthi uyi-CEO, uyi-manager, umfundisi, upresident, kodwa amafinyila lawo azanyiwe. Angani manikhona bazalwane? In other words, wena uwedwa uyisimangaliso sokubonakaliswa kwamandla kaNkulunkulu. God doesn't need to heal you ukuze aziprove kuwena ukuthi unamandla, but he will heal you because he is the healer. He will bless you because unamandla ukubusisa. Angani manikhona bazalwane? Ungalinge ungene kwi-trap yokuthi uzitshela ukuthi ngoba uyidrive imoto enkulu, awunawo umuzi omkhulu, awusebenzi, awunako lokana lokho, bese ucabanga ukuthi onalezo zinto ingoba uNkulunkulu emthanda, wena nje obunganazi ngoba engakuthandi. Angani manikhona bazalwane? uNkulunkulu usithanda ngothando olinganayo sonke. Angani manikhona ngoba bazalwane bami? Odrive imoto engcono kunawe akusho ukuthi uthandwa kakhulu uNkulunkulu kunawe. Onemali kunawe akusho ukuthi uthandwa uNkulunkulu kunawe. Nikhona bazalwane? Kunezinto uNkulunkulu aziyekele kuwena
those things has to do, one, with our opportunities. Ukuthi ama opportunities uNkulunkulu akunikeza wona uwenze njani ngawo. Abanye balahla ama opportunities okufunda basidevelop. Nikhona nibazalwane? Abanye badlala ngama opportunities abanikeza wona akade enza ba upgrade abakwazi ukudrive imoto baphile kangcono. Nikhona bazalwane? Number 2, those things has to do with the mindset yakho. If you think you are poor, you will be poor. If you are not interested in good things, if you don't believe uNkulunkulu wants to bless you with it as your best, if ungakholelwa lokho uhlala ulapha kulo grade. So some things has to do with our choices and the mindset yakho. It has nothing to do kahle nokuthi uNkulunkulu ukuthanda more. Amen. So it has to do with opportunities. Let the Bible, the race is not to the swift. Not the strength to the strong, not the bread to the wise. In other words, let the Bible about the sinkwa, no about the zamba nela pond. I am over behlakaniphile kunabanye. Let the Bible what the time and chance happen to them all. The issue is isikhathi onaso usebenzisa kanjani? Ama opportunities onikezwa unwasebenzisa kanjani? You can use opportunities ukuthi benefit empilweni. And you can use opportunities udlale ngawo, then you miss izinto ezinhle empilweni. But akusho kulona lezi zinto ingoba uNkulunkulu emthanda ngaphezulu kwakho. God loves us ngothando olinganayo. Futhi don't even blame God for izinto empilweni yakhe ezingahambi kahle and make God to be responsible. Ube yimve engalusiwe uThixo. Kodwa mase kufike amabhubesi azokudwengula empilweni ublame uThixo ukuthi akakulusile. Ufana nomuntu, uyazifana nomuntu njani? Ufana nomuntu ophume emsebenzini kungafanele ngesikhathi sokusebenza. Alimale ngaphandle bese ezoclaim inkampani. Inkampani ikwazi ukuthi ngaphandle kukhokheleke. Amikholeni bazalwane. Awukwazi ufika ubalekela uNkulunkulu uphile away from God. Uthi mase ushawa izimo ublame uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyiyekeleleni kunje. Ngoba awuvumanga ukwaluso wena ngoba mawungekho kuKristu ufana nemvu ezalusila walusiwe uyena. But umushawa izinto ukuyena uNkulunkulu uyakwazi ukukufikisa njengenkampani othola ukuthi umuntu emelimele emsebenzini inkampani ithatha iresponsibility ukuthi yini esingayenza kwenza sure ukuthi isimo sakhe siyalunga. Singamncephezela ngani? Nikhona bazalwane? So abantu bafika balibele uNkulunkulu bese ukuthi izinto mase zibashaya bese beblame uNkulunkulu. Manje izinto sesihamba kahle babonga amadlozi abo. Manje izinto sibheda bablame uNkulunkulu. Those are the reasons ezibamba abantu ukuthatha uNkulunkulu emababiza bakhipha ama reasons in their mind and in their heart why they should not follow Christ. Amen. Alibonga igama lika Jesu. Including nalezi zathu engike ngasisho ukuthatha umunye ngeke mina ngikholwe ngoba ngabona abakholwayo benza into engakuvezi ukholo. It sounds nice, but let me tell you, you'll still go to hell. That's not an enough excuse. Nangizwa bazalwane, uJudas wahamba noJesu, so kubuwula wadayisa ngoJesu, wazilengisa wafa njengomuntu ongakholwa. I don't even think ukhona ezulwini ngoba phela wangena uSathane. Angani mina ngizwa bazalwane, noma kwafezeka icebo likaNkulunkulu, but lithi iBhayibheli uSathane wangena enhlizweni yakhe. So I don't think he's in heaven. So manje ushuthi ke abantu sebazothi manje angeke sikwazi ukukholwa ngoba uJesu sabona ehamba noJudas, uJudas wamdayisa kodwa sasathi Judas uthi yakholwa bese bengakholwa ilokho. No. Amen. Njoba ngenzile isibonelo. Ngeke uthi uma ubona uBMW ushayisile bese uthi angifuni imoto kaBMW, ngifuna imoto kaBMW, ubula lobo. Ngoba sikhona imoto zaka BMW ezi right, ezinhle, ezi fresh, ezinamandla. Nikhona bazalwane. Ngizothi kwena ungavumeli uSathane arobhe ingqondo yakho nenhliziyo yakho ekwamukeleni uJesu. Thatha zonke lezo zizathu uzibeke aside. Ngoba masufikile phambi kobuso baNkulunkulu lezo zizathu uyozibona ukuthi zi-invalid. Azikho valid. Ngoba noma ungathi kwena hayi ukuthi nje ngisaneyinkinga ngifuna ukuthi uNkulunkulu aqala solve le inkinga, uthe yena wozani kimi nini enikhathele nenisindwayo ngizoniphumuza. Nikhona bazalwane?
ezinye izinto uNkulunkulu akazuqala iaddress empilweni yakho. Ezinye izinto uNkulunkulu zilale kule salvation akubizela kuyona. Ngesikhathi wamkela insindiso bese ngiyangizwa ngibazalwane. Isa lento njenge package. Awukwazi ukuqhamuka ufuna ama benefits enkampani ungakangeni ngaphakathi kuyona. Ngena enkampanini qala. Sebenza enkampanini qala. Bese uzothola ama benefits. Kodwa uNkulunkulu sifuna ukuthola ama benefits. Singaphandle. Bese sithi ke sokulandela. Mina I've seen that thing does not work. Amen. Kunensizwa yakangichallenge lapha kaphili. Yathi ngiyamthanda uNkulunkulu. Kodwa ngineyinkinga. Mangasa ngisolvele nje uNkulunkulu inkinga zami. Hayi baba Zulu ubona ngami sengena. Ngana ngicela nje ukunikeza yodwa. One, which is a major one. Wathi umsebenzi angutholi. Ngathi na uma usuthola umsebenzi uzomkhola uNkulunkulu. Wathi nomi kanjani? Ngathi baba ngiyathandaza. Wayiphethe ibhodlela. Ngathi baba ngiyathandaza. Ukuze lo muntu angabi na excuse abona amandla akho ngiyathandaza mnike umsebenzi ngegama lika Jesu. Awuphelanga 2 months waqashwa ikampani yaka Enforce ye security waqashwa lapha ngambona na imambani hey baba Zulu kwalunga hey kwalunga baba Zulu kwalunga kanti ngempela nene uyazi kuyakoleta uthi haya uzongibona kuze kube namhlanje angena naga kuze kube namhlanje. So those things are just lousy excuses. Usathana asuke kuropa ngathi in fact akuwena kodwa usathana okuropayi akwenza lokhu postpone so that you will die without accepting Jesus Christ. Ufunga kwamkela nguthethelelwa kwezono uNkulunkulu ekulethile kuwena. Ngoba akekho la by chance. Every one of you are here because God wanted to speak to you. Abanye benikade nanibaleka niphunyuka. Phuma izwi lumcibisholo likufune la ungakhona lifuna ukuhlula. Udakhe ngisho emncwabeni. Baleke ngisho emlindelweni. Makuthi kuyashunyela eradweni. Cimi radio. Kade ubaleka. Kodwa nawe wazi usithole kanjani la. Mhlawumbe uNkulunkulu uzawasebenza umngani wakho athi ohosa wena yawukahle ngikhathele wena hosa. Ngoba uNkulunkulu ekufuni. Amen khona bazalwane. Don't postpone your hour of salvation. Ngezinto ezingathi issue ngoba noma ungakuthola konke komhlaba lithi iBhayibheli kuyomsiza nomuntu azuzizwe lonke kodwa luze ukuphila kwakhe nawo. Ngoba noma uNkulunkulu akunika imoto akunikeza umuzi akunikeza zonke lezi zinto ozifisayo kodwa if you don't have Christ in your life you are still in trouble. You are a dead man walking. Ethi iBhayibheli negama lokuthi uyaphila kodwa ufile. Ngoba ukuphila kwangempela kutholakala kuKristu. Eternal life itholakala kuKristu. Forgiveness of sins kutholakala kuKristu. Amandla okunqoba isono atholakala kuKristu. Nikhona abazalwane. Umunye athi ngiyafuna ukusindiswa. Kodwa inkinga amandla akunawo. Ngiyakufuna amandla akunawo. Listen, uJesu akashonga ukuthi uzokholwa ngawakhe amandla. Uthe bonke abamamkelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana baNkulunkulu. So wena ayivuma yena. Awunyangizwe nibazalwane? Yavuma uyena ozokusindisa. Musu ukuthi ngoqala ngihlukane nokuthi bese ngiyazinikela kuyena. That means insindiso ingoweyikhwepha zakho. No, he is the savior because he's able to save. Umunye athe ekhaya khona yedwa kwasindiswa. Ekhaya bayifuni lento. Ngantshela mina ngathi na ekhaya la ngivela khona I was the first one to be saved. Ngangaze isihlobo ngangaze mzala ngangaze bhuti ngangaze auntie osindiswa. I was the first one to be saved and I was the last born. I'm the last born ekhaya. Ukusindiswa. So insindiso ekhaya yaziwe ngami. Ehlobeni zami yaziwe ngami insindiso. Nikhona bazalwane?
So uhlezi nje la wena uNkulunkulu ukubizayo noma kuthiwa uphuma kulelo khaya because you are the relevant person ukuthi ukukhanya emndenini nasehlobeni zakini kungene ngawe. Obvious uma woqala uzozithola izagile kodwa into emnandi uJesu uzobe nawe. Nami ekhaya kwasho kodwa mhlola umuntu lo. Yini manje le? Uzoletha amabhadi manje so mesenza izinto thina wena ungasazenza izinto. Kodwa amabhadi wonke la ekhaya azophuma ngawe. Namhlanje ngibusise kokudlula bonke. Bonke. I'm the last born, but they respect me as if I'm the firstborn. That's what Christ will do. Ngoba uhlezi la mhlawumbe uJoseph wakini. As long as besafarisha wena usuzwile izwi, they will continue to suffer ngoba uNkulunkulu uthembe wena. Ukuthi ngawe basindiswe ngawe umusa nothando likaKristu ungene. Njengoba ubaleka nje njengoba ubalekela into ezoshintsha umndeni wakini. Namndeni ephiliswa phila ngathi amakati. Hlale xatshwana ukukho ukuthula ngoba vese inkosi yokuthula yikho kulelo khaya. What can you expect? Alibonge igama lika Jesu. So many lizwi like do not harden your heart. Ngaqinisa inhliziyo yakho vuma usindiswe. You won't lose anything. uJesu akazuthatha lutho lwakho kodwa uthenga izilo kuba babe nokuphila babe nakuchichima. Ngoba abaningi sibabona bephila ngaphandle kodwa ngaphakathi there is emptiness. Emptiness. Why bafuna babajave kuze kusekuseni? Khali igubhe ngako pum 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 pum. Ngoba zama into ezobanikeza something ngaphakathi kodwa still abanehle. Ngoba there is void inside, emptiness on the inside, and it's only Jesus who can occupy and close and fill up that gap in your life. Nikhona bazalwane. I will say izwa ukushintsha o. Uyishintsha o uthole ngisho ngathiwa kade usu upgradeile kade ujola nama o angena imoto usu upgradeile sewujola nalabo abanezimoto. Uthi ake upgrade o mhlawumbe empilweni yami izinto zizoba right. Nabangani bakho bazibakutshela o i-o yakho ayisebenzi hawu kahle bo ubani ukuthengela i-Brazilian hair tholi o afford i-Brazilian hair uyigqoka still i-Brazilian hair still on the inside there is no peace. No peace on the inside. Mfana washintsha wonke amantombazane la ajole nesitudla ajole nabancane ajole ama yellow bone ama brown bone ama cappuccino yonke into shintsha bonke kodwa still anganeliseki. Nangizwe nibazalwane ngoba the person who can bring fulfillment in your soul is Jesus Christ and him alone. Nangizwe nibazalwane uNkulunkulu ameze. Listen, when God invites kuyena ufuna ukuzokwenza impilo yakhe ibe ngcono, not just the physical life pale but the real person umuntu wangaphakathi. Ngoba a soul that is not connected to God is dead. Separation from God ukufa lokho. Nikhona nibazalwane. Lento engaphakathi kuwena, the spirit esingaphakathi kuwena, it's more important than this body. That's why your soul must be saved. It's more important. Ngoba the fact that siya accept ukuthi ube la phakathi kwethu sikwazi ukuhlala nawe kanje is because of that soul which is the real you. So masishumayela sishumala to that real soul engaphakathi lo muntu akasindiswe. Ngoba i-seriousness yakhe akengikwenzele i-seriousness ukuthi how important is that person inside you which is you. Okay? Yabona makuphume ingalo uyaqhubeka uphila. Kwaphuma unyawo uqhubeka uphila usale nonyawo olodwa. Nikhona nibazalwane? Kuphuma ihlo uqhubeka uphila. Phuma amazinyo uqhubeka uphila. Usika indlebe uqhubeka uphila. Kodwa meke kwaphuma umphefumulo kuwena. Nangizwe nibazalwane? Yonke into okwazi ukuyenza njengamanje uyenza because umphefumulo ungaphakathi. Umphefumulo usuphumile nakuba amehlo esakhona eqhunsulile ethe bakuvule bakuthi uthi wanaka amehlo sewabona kodwa awuboni. Nikhona bazalwane? Amadle basuka sekhona ulele la amadle bakhona nawo kodwa bakhuluma nawo awuzwa.
izandla zikhona kodwa azikwazi kubamba, inyawo zikhona kodwa azikwazi kuhamba. Mawufile usuku usaphelele physically, kodwa because the real person umoya lo ngaphakathi, konke kade ukwazi ukwenza umoya usakhona, mawusuphumila ukwazi ukwenza ngisho kodwa. So that is why, that is real you. Now that person does not die. That's why that person must be saved. Lo mphefumulo ufuna kuphenduke ube na connection noNkulunkulu ukuze ubuyele kuNkulunkulu la wavela khona. Ngoba yonke into oyifilayo njengamanje uyifila because lo moya ungaphakathi. Yabona awuthi ngimncinza. Nangethi hawu. Kodwa uba kuthi ufile noma ngamncinza ngana ngeke azezwe. So even the feelings you have, it's because the spirit is inside you. So it is that spirit that must connect with God. That spirit must have a relationship. Imzimba temple. Because uNkulunkulu wants to connect with that spirit. So that if you die today, that is why we're here. So that everybody must be saved. How do you think this away? Listen, uyoshonelwa ilanga umulindi ukuthi kuyifikele. Kuyifikela ngokuzwa izwi. Umuntu athi hayi nangishumayela isiphele kakhulu, nani njengoba nikholwa nje kwayifikela. Acabanga ukuthi kuzofika into ezofika ukuthi qhi phambi kwakhe ukuthi sengikhona. Sindiswa manje. No Jesu noma uJesu ayifake phakathi kuyena. Nkulunkulu athi uyazizwa sengoJesu ngaphakathi. Kuyifikela. Yabona njengoba ngishumayela nje sekuyikhona sekufikile. Amen. Akusekho kunye. Ungazulindi idrama. Mina ngizobazalwana. Uzofuna izigi kuba khona into engathi izokwenzeka kuwena uqiniseke phansi bese hey usefikile uNkulunkulu. Ayibona khona emvuselelweni. uNkulunkulu uthumela izwi lakhe, athumela ingceke zakhe. Mawuhluleka ukuzwa thina esishumayelayo manje, you will miss God in your life. Hamba buza kuLazaro kuIsicebo, sabona uLazaro. Sathi Nkosi akuthunyelwe umuntu kwabafile ayoshumayeza abafowethu. Kwathiwa uma ngezwa laba abashumayelayo manje noma ngavuka kwabafile ngeke azezwe. uNkulunkulu afuna ukukhuluma nawe uthumela umuntu. Njengoba ngila ngoba uNkulunkulu engithumile. Oh, ngisho nalo sathunyiwe usathana kunikeza isizathu. Awusamncane kakhulu lo mfundisi uyazi. Kangcono makufika indoda endala. Uyazi ukuthi ubuzolala kube bekufika indoda endala. Bese uthi ngaphenduka kanjani uyalalisa lo mfundisi. Those are excuses the devil will give to you ukuthi ungasindiswa. Nikhona nibazalwane? Take all those excuses away, put them aside. Jesus is looking for you. Yathi nginsizwa ngelinye ilanga ngishumayela. Mina sengiqedile ushumayela ngibona kwenye indawo. Ethi hey webaba Zulu. Khona umncwabe engahlangana nawo kuwena. Ngahlangana nawo ushumayela kulomncwabo. Uthi uyabona lapho kuba ngahlala 10 minutes extra or 7 minutes extra ngangizophenduka ngempela. Uthi literally I decided ukuthi yazini lo baba ufuna ukungiphendula angibaleke uthi ngaphuma. Uthi ngathi ngihleze esitulweni ngezwe ukuthi kuyashisa manje esitulweni. Uthi ngiyayizitshumela iyashisa uthi zonke into okhuluma ngazo yabo baba ukhuluma nami ngqo. Uthi ngiyacabanga abangani bami ngabothi hey yazi ngizoya lapha phambili ngikhala minye embisi. Bathina bangani uthi ngabona mengahlala nada 10 minutes ngiyaphenduka la. Uthi ngaphuma ngabaleka ngathi na hawu wayenzela into ebuhlungu kanje. Wathi baba Zulu uyingozi kabi. Angabi ready ukuphenduka manje makushumayela wena ngisaba ngabe ukuhlala makushumayela wena ngoba ngingaphenduka ngaqondile. You see, those are excuses abantu abafuna wona. Listen, you don't need to prepare yourself in order to be saved. No special preparation. All what you do, mawusunikezwe ithuba kuthiwa woza phakamisa isandla sakho uvume ngomlomo ukholo ngenhliziyo kuba ukusindiswa. Amen. Nikhona abazalwane? Yeah. Ungalingi nalabo bazokusabisa. Kuthiwa hey ukhona ngasekhaya wayesindisiwe. Yabo abana ke lapha yilabo abakhombisa ikorokoro.
lezi nje ungayibheki, bheka lezi ezihambayo. Nikhona bazalwane? Bheka nje lezi ezihambayo. Ushiya ikorokoro. Twice siyamazi, siyabazi khona abesindisiwe lapha ngasekhaya. Babekhuluma kanje. Kodwa baphelelaphi? Inkinga yalabo yazini. Kwathi mhla kuphela amandla bangabuyela ko recharge. Ngoba lithi iBhayibheli insizwa ziyophela amandla. Abasha bawo nokukodwa abamethembayo baphiwa amandla amasha. Inkinga yabo kwathi mhla kuphela amandla bangayi ukuthi inkosi sipha amandla amasha. Kusho ukuthi impilo yakholwa iyafana neyemoto. Imoto iyadinga ukuthi uyisebenzise bese uyisa kwi-service. So yonke imoto engayi kwi-service noma ibiphume intsha kanjani, inepower engakanani, mayingayi nje kwi-service, leyo moto izogcina isenkingeni. So ke awukwazi ke manje ukuthi wena uthi awuzusindiswa ngenxa yalabo ababona besala endleleni. Ngoba lithi iBhayibheli uqalile umsebenzi uzowufeza. Wena vumela uNkulunkulu aqala umsebenzi empilweni yakho. Ngikhona nibazalwane. Ungasabi nandaba nabangani ngoba ngeke bakwenzele lutho uyofa. Ayikho intoebokusiza ngayo uma usufile. Nikhona nibazalwane. Ungathanda abangani ngaphezulu kaJesu. Ukhohlwe uNkulunkulu ngenxa abangani. Nikhona nibazalwane. Ngoba uzofa wena bafike emngcwabeni wakho sibashumayeza baphenduke. Tshela umakhelwane ungayiqinisa inhliziyo. Phinda umtshele makhelwane ungayiqinisa inhliziyo. Kungayiphutha uthi qale ngomsombuluko ufika la. Kusize siyivale thaqa. Lemvuselelo. Usaloku postpone wena. Usaloku ucabanga. Alibonge igama lika Jesu. Akusasona isikhathi sokucabanga. Sekuyisikhathi sokuvuma. The right time, let me tell you, the right time to be saved, it's when you hear the word of God. Ungasho ukuthi Nkosi yami ngisatholi entsha. Sengizophenduka njalo ngokufika nje hawu kodwa Nkosi yami angikadli ngisho imali yayo. Sengizosindiswa. No. Isikhathi sokuthi uphenduke when you hear the word of God, that's the moment to be saved. Alibonge igama lika Jesu. Omunye azathe ngaba criticize akakhulu abantu abasindisiwe. He kuzothiwani bese kusindiswe mina lalela. UPaul ngesikhathi sawuSaul wayengaba criticize wayebabulala. UPaul wayenza okuwese kunaloko wena owenzayo. Wena ubusabakhuluma kabi nje ukuthi baqinile baphaphile. Listen, uPaul wayebabulala. Kodwa the very same Paul lamshaya unyazi ngelinye ilanga. Waphenduka kwawuyena oshumayela odlula abanye. Nikhona bazalwane. So ngizama ukutshela whatever reason usathana kunikezayo ukuthi iqinise inhliziyo yakho. Ngicela ukutshela it's not valid. Give your life to Jesus. Ngalokho postpone ngoba isikhathi sokuphila asikho ngakwena singakuyena. Awulazi wash lakho lokuphila ukuthi limanini. Nikhona bazalwane. Yeah, angeke uNkulunkulu enze imvuselelo kanje. Kanti usafuna ukuthi lokhu uqhubeka wena upostpone. Nikhona bazalwane. No, this is not the time to postpone. This is the hour of salvation. Tshela umakhelwane, this is the hour of salvation. This is the hour of salvation. Tshela umakhelwane, this is the hour of salvation. Uwesaba abantu ngeke ukusiza. Uwesaba ukuthi uzowa ngeke uze kukusiza. Even ngisho ukwesaba ukuthi ke anginayo ngisho imali yokunikela. Ubani wathi Afrika sinemali? Anginazo ingubo zokugqoka. Ubani wathi Afrika sinengubo zokugqoka? Ngoba uyena uthi funana umbuso wami qala nokulunga kwawo wathi konke okunye. Kuyonilandela. So zonke lezo sizathu nazo ngoba nihlupha kabi ngoba makuthiwa kuyiwa amaphathini ninazo ingubo zokugqoka. Makuyiwa emngcwabeni ninazo ingubo zokugqoka. Everywhere like you are khona ninazo ingubo zokugqoka. Umunye azaba ne-excuse ngangcoma leli sonto laka F manje leka B kodwa leka B kodwa zonke indlela ezibalekile uhamba uzushona ngisho le a point
makubalekile kuwena shonele point kodwa mase kufanele kucall ubone kukude lapha kaP kwengathi kuye goal kaP la kodwa bakuthiwa une O kaP ithi ngiyakufuna every weekend bowuzoya ubune O njoba nila uthola umuntu ujole Chesterfield njalo ngeweekend seChesterfield ikhona yokuye Chesterfield ayikho ngesontweni ujwayele uNkulunkulu kambi apha namhlanje ngizovala zonke intombi usathana kunika zona wonke amakhona ngizowavala yilo ngizokwenza nje namhlanje mawune O abanye ma mhlawumbe sesiyanda ubuye esiyanda ubuye lapha esiyanda bekuyi oya kungena ngisho emjondolo awunankinga ungahamba ngisho nanenyanga nangeenyawo foni O ngo7 uLesihlanu ithi manje uLesihlanu wenze njani hawu manje ngihambe ngithi hayi kushaeli kabi manje ngo7 sagcwele abantu emgaqweni hawu iseduze la hayi ke ngisalunga hayi ngiyeza kodwa masithi awala woza Jesu hayi bangani banikhona nibazalwane nakufanele kuye emsebenzini makuthiwa kuye emsebenzini ngo7 suku semsebenzini ngo7 suku semsebenzini abanye bani ngo6 semsebenzini abanye nango5 suku semsebenzini kodwa isonto lingena ngo8 hawu bangena 8 ngancoba bangena u10 hawu ngeke ngo8 ngisuke ngisalele wo phela lezo zinto lezo alibonge igama lika Jesu ubhuphele nje ukuthi ubuthanda ukulala kunokuphila okuphakade angani manikhona bazalwane so ungalinge uvumele kube khona into ezokwenza ukuthi uprospone ukuhlangana nenkosi nokukhonza inkosi take all those things aside muzazi ukuthi uthanda too much ukulala okay avese iBhayibheli ke liyangisabisa ke mina mase likhuluma ngendaba yokuthanda ukulala ngoba lithi uma uthanda ukulala lithi iBhayibheli uzoba mpofu so obunye upoverty budalwa nje ukuthi uthanda ukulala ayike millionaire ethanda ubuthongo nikhona nibazalwane yebo so ke mhlambe ngoba unalonke kufanele ukuzinqumela into eyodwa ukuthi okay ngesonto ngifuna ukukhonza so nginenkinga yobuthongo so what must you do right kusho ukuthi ngo6 wena ayinele ngoba zokuya esontweni ngakusasa usihlele ngizogqokana kusasa esontweni ungafani nalabantu abavuka ekseni ahamba ogeza usiyaqala ukuthi uzogqokana athe methi athola ukuthi zonke ingubo seziyampitha athi angisayi enkonzweni usathana ujwayela kabi kusho ukuthi wena manje ngomgqibelo zihlele ngomgqibelo ayininto zakho ucheck konke kusa writing ukuthi ngiya kuphi enkonzweni ngo8 ke ngoba uthanda ukulala ufuna ukulala more than 10 hours lala ke u8 ke u9 u10 u11 u12 u1 u2 u3 u4 u5 10 hours sewungavuka ke ngo6 ke gezeke bese uyenkonzweni ngoba nakhona ayizusebenza lento yakho ukuthi uzofuka uhlale kuze kushaya past 11 12 kodwa ufuna ukuba senkonzweni ngo8 uzofana kuvukeke usindomzimba uthi kuyavuka kuvukeke usindomzimba bese uthi hayi ngizobabona next week hey meke nje wavumela uSathane wakurobha ngenxa ubuthongo wathi ngizobabona next week into ezokwenzeka the following week kuzoshona kamakhelwane bangcobe ngesonto bese uyahamba ngesonto uya emngcwabeni wabani wamakhelwane usulove ama Sundays awu2 kuloko kwesithathu uma wakho uzovela kungenwe idemon elizokwenza ukuthi likuthume ngesonto uthunywe somewhere ngesonto akuyeke isonto lonke azokuthuma on a Sunday by the time kuyisonto lesi4 yonke lento kade uyizwile
seyithelwe ngamanzi ipholile uzukhohle nokuthi khona imvuselelo ke wayinikela kuyona. Ngizokusiza namhlanje ngizokuhlomisa namhlanje. Ngizothi nje uSathana ngagroup ngoba yabona njengoba ngikhuluma kanje ngizo expose uSathana namademoni akhe usebenza kanjani. So that kuzothi mase kwenzeka ekseni ngesonto uthi aSathana uZulu ungitshelile unamanga. Sengizwile ngemisebenzi yakho ngiyawazi lamarobhana akho. Tshele nalabo mzala abathanda ukwenza ama party on Sunday. Athi ozopheka uBrian on Sunday wengane yakhe. Umthetho mzala? Wemzala ngo-8 kuya past 10 ngine appointment noThixo. Yabona kukholekwa kamnandi ke mokunjalo. Yabona ungathi ngine appointment noThixo. Uyabona ukuthi into yakhe yoba serious kanjani. Let me tell you something. If you take God serious, God will also take you serious. Lithi eBhayibheli kulabo abathembekile uziveze ethembekile. If you take God serious, God will take you serious. Mina ngiyafisa uNkulunkulu angithathe serious. Ngifuna uma ngikhuluma naNkulunkulu angazi ukuthi ngiserious. So that's why yonke into yami involve God ngiyithatha serious. My work I take it serious. Amen. Everything when I prepare yonke into yami I take my job very serious. Amen. Lo msebenzi engibizwa I take it very serious. Ngoba I know I'm an ambassador of God. Amen. I want God to take me serious. When I talk to him, ngifuna athi pay attention because uyazilenda uthi serious. Amen. Angazi ke wena noma usazodlala ubreak imali patile. Finder. Uthi sengivala. Uthi uJoshua mina nendlu yami siyakumkhonza. Uthi mina nendlu yami siyokwenza njani? Yeah. So, uthi makukube emehlweni. So, about today, it's a deciding fact. And namhlanje angikhulumeli ukwamukela uJesu manje kuphela. Ngikhulumela ukwamukela uJesu manje uqhubeka kuya phambili. Sikhathela abantu abafika baphakamisa izandla emvuselelweni. Baphelele emvuselelweni. uJesu uyamukelwa bese ngena indlela. Hayi ngizobazana. Uyamukela uJesu bese yalandelwa. Ngesikhathi uJesu umlandela, wathi bafundi bakhe, wathi ngilandeleni ngizonenza. Ane ngizobazana. Listen, kunezinto ezokwenziwa uJesu kuwena endleleni. Angazenzanga la emvuselelweni. La emvuselelweni usakubiza uthi ngilandele. As you follow him, he will make you. Uzokwenza. Nalezi zinto ubujahili ukuthi akaqale ngazo uzozenza. Kodwa follow him. Inkinga abantu abaningi bagcina ngokuphakamisa isandla bese kufanele bamlandele bangamlandeli. Angazi ke uzongena kweyiphi group. Bafike babusole babeka amatende. Kwagcwala amatende. Some of those people we don't see them. Because abantu bafika emvuselelweni. Bagcina emvuselelweni. Njoba ufika emvuselelweni agcina emvuselelweni. Into yakho usuke ingaphelele kusho ngabe usungakacaciseleki kahle. Ayigcini ngokuphakamisa isandla. Bese kuphela lapho ulinde enye imvuselelo iyofika nini? Mawubona bakaBhini noma bazana babe asharisha la. Hey uphu babuzulu sesimkhumbula kabuye boka Eva kabuye. Hey. Ngiyahamba ngosho mayeza abanye abazozwa bese beyalandela. Angimfihleli. Uma ngibuyile kuyobe kusho inkosi ukuthi ibuya. Kodwa ngokwentshisekelo nongakalokhu uNkulunkulu akubekela enhlizweni ukuthi mase siqedele uMashu fanele sicabanga amanye ama township esohamba soshumayela kuona. So wena umusalinde ukuthi safanele sibuye size la soshumayeza futhi wena again. Soshumayeza wena again. Ngoba wena fanele ngabe ubhale zonke le ntshubane ngishumayeza la ngoba manje usuphendukile bese uyabuya ushumayela lapha kumakhelwane wakho. Emlindelweni wangakini ufike batshele bashumayeze. Kuthi ubabuzulu wathi phendukani. Na ubatshela ukuthi abaphenduka ngoba sewuphendukile. Sesiyothandaza.
lithi uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi likhuni izinhliziyo zenu. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. For he says, in the time of my favor I heard you, and in the day of salvation I help you. I tell you, now is the time of God's favor. Now is the day of salvation. What a powerful verse. Angiliphinde futhi. Abase Korinte besibili isahluko sika 6 verse number 2. For he says, in the time of favor I heard you, and in the day of salvation I help you. Ngosuku lentsindiso ngakusiza. You are here with uNkulunkulu akangisize. Here is a day of salvation. uNkulunkulu azokusiza ngalo. Secondly, I tell you, now is the time of God's favor, and now is the day of salvation. Olwakho ke lolu. Lolu lobani olwakho. Lo ifikela lona yilo lolu. Ukuthi lifike ngalendlela ubungayicabanga. Sekuyilona. Asivala amehlo. On this last day of imvuselelo yakwa F, ngivumele namhlanje ngithandaze nawe. Mawukhona uthi baba uZulu, ngiyavuma namhlanje ukusindiswa. Ngiyamamukela uJesu nje inkosi nomsindisi. I don't want to postpone my salvation. Cela phambi sakho ngithandaze nawe. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. Khona umuntu? uNkulunkulu akubusise. Phambi sakho ngaqalaza abantu. It's about you. God bless you. It's about you. Khona umuntu? It's about you. It's about you. It's about you. Mhlawumbe uzoqalaza umuntu okade siphakamisile izolo. No wasindiswa ngalela langa. It's about you. You are making a decision for yourself. Siphakamise kakhulu. Siphakamise kakhulu. Siphakamise kakhulu. Thatha step sesibili. Isukumene ngenyawo. Ma-asha zonlekelele. Ungasabi. Sukuma ngenyawo la ukhona. Sukuma ngenyawo. Nise ngaphambili. Sukuma nize bashayela izandla bese ngaphambili. Basindiswa abantu. Ungaphiki nabanye baningi abayinikelile Monday, baningi abayinikelile Tuesday. Olwakho namhlanje bashalene izandla baze bafike. Bashalene izandla base it's your last day. Congratulations. It's your day. It's your day. Usuku lakho lensindiso. Usuku lakho lensindiso. Usuku lakho lensindiso. Mufana kancane nemission engala. Mufana kancane ngala. Mufana ngishole kancane ngala. Anibashayela izandla. Ubani othe imani. Thank you. Okay. Okay. Congratulations. Man. Congratulations. Senibongela. Ukhona umunye osalini? Sengiyavala ngoba usuku lokugcina namhlanje. Ngizokuncenga. Wayengincenga ngoba ngiyayazi lento isebenza kanjani. Yabona nje bangishumayela ngithi sindiswa nje. Khona ama voice awu2 akhulumayo. Ithi enye ungayi. Enye ithi shona khona. Ngicela ulalele le voice ethi iya. Le ethi ungayi uSathane usakuvimba. Nakho wayinqoba lo voice. Ukhona umuntu usalisusuka ungasasiphamisa. Vele usukumuze ngaphambili. Ignore the voice ethi ungayi. Ignore the voice ethi ngiyasaba. Ngoba sukuma senda ungasangabazi sukuma ngoba le voice ethi ngiyasaba ungasabi. It's your day of salvation. It's your day of salvation. Ngicela ibandla lonke likaNkulunkulu lisukuma libe ngenyawo. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name we pray. Ngicela nisho lo mthandazo emva kwami. Niphakamise izandla zenu. Nithi Baba wethu osezulwini. Siyabonga namhlanje. Ukuzwa izwi lakho. Phambi kwalabantu naphambi kwezulu. Siyamamukela uJesu. Ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yethu. Sivuma ngomlomo, sikholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu inkosi. Wafa wavuka
ukuze sibe nokuphila okuphakade. Siyamkela ukuthethelelwa kwezono zethu nowesulwa kwamacala ethu. Sithi okudala kuyadlula kodwa bheka kuvela kusha. In Jesus name. Amen. Ashaya uNkulunkulu izandla ezinkulu. Lithi iBhayibheli ngoyedwa ophendukayo izulu lonke liyahlokoma. I believe we have more than 10 people who have given their life to Jesus. I want to say to you, congratulations. After making this decision, njengoba kade ngisho, asabuyele emuva. Kodwa we follow him. Esimlandela bese qalenza umsebenzi omangalisayo ezimpilweni zethu. Alibonge igama lika Jesu. Mhlawumbe uyazibuza ukuthi ngizohlukana nako kanjani, ukuthi ngizowathatha apha amandla okwenza ukuthi uyena okupha amandla. Alibonge igama lika Jesu. Na ngicela nenze njeke manje nilandele nangibamkhoza lapha ya niye kule room leya bazofike bathandaze nani kube khona futhi abazoninikeza khona. uNkulunkulu anibusise, ngicela nimlandele amshali izandla bashali izandla. Praise the Lord.